Sikhuluma indaba enhle, indaba yamanzi. Sikhuluma indaba enhle. Namhlanje ngike ngibale nje uhlobo lwamanzi nokuthi ngicela wenzeni ngawo lawo manzi lawo. Nokuthi-ke asiza kuphi lawo manzi ngoba isikhathi esiningi bancane abantu abaye bakhulume ngensebenzo yamanzi, kanti amanzi-ke abalulekile kumuntu onesiphiwo. Abaluleke ngendlela engeke ngize ngiyichaze ukuthi ngingathini. Make siqale-ke. Make siqale ngomthombo noma ithombokala. Ithombokala ilamanzi lawa uthola ukuthi azovesane abe khona nje mhlampe endaweni ewumhosha. Sometimes uthola ukuthi aphuma ngaphansi noma kunesihlahla esiyaye sibe khona eduze kwawo bese ephuma la ngasesihlahleni. Lawo manzi-ke mangabe sendaweni engangcolile ungakwazi ukuthi uwaphuze lawo manzi ayakwazi ukuthi ehlise ulaka kumuntu onesiphiwo ngoba abantu abanesiphiwo bavamise ukuba nenhliziyo encane. Liyehla ulaka kanti futhi uhleli ukhama uwaphuza. Ebese kuba ilamanzi. Nawa-ke amanzi kufuze ngabe ageza umuntu onesiphiwo. Ukuthi uyosihlambulula nje. Ukuthi uyozigeza. Nawu umfula. Umfula onalamanzi uthola ukuthi amatshe uyawabona akliye. Right? Nawa amanzi afuze ngabe ugeza ngawo. Hhayi lawa dark angabonakali ngoba ayingozi lawo. Ayingozi lamanzi adark ngoba awazi ukushona kwawo. Khumbuleke ukuthi uma ungena emanzini kumele ngaso sonke isikhathi uma umuntu osebenzisa amanzi uyiphathe induku yakho umsizi wakho bathi ithusi ngoba iyona nduku ozwa ngayo ukuthi amanzi ashona kangakanani ngoba kubalulekile phela ukuthi ibe safe. Ukuphepha kwakho kubaluleke kakhulu. Kubaluleke kakhulu ukuphepha kwakho. Ngithi-ke mina uma uthole amanzi anje azi ukuthi uthola amanzi ekufanele vele ukuthi ugeze ngawo. Imvamisa-ke lamanzi anje uvamisa ukuwathola uma kuyisebusika lapho imvula ingani khona. Right? Udaka seluseglishile. Ebese singena kwisiphethu. Khona la uthola ukuthi uhambe emfuleni kuba khona amanzi abhubhuzelayo ngaphansi. Right? Ubone mangabe kungena mhlampe emanzini kungena engazi ukuthi kunenkalankala but uthola ukuthi abhubhuzela kakhulu. Isiphethu uma uthola amanzi ngqo aphuma la kuphethuzela khona. Lawo manzi uma uwasebenzisa mhlampe kunezinto zakhe ezingahambi kahle ezihlangahlangene. Right? Uma ufuna mhlampe ukukhanda imithi noma ufuna ukusebenzisa imithi yamaphupho noma iwasho zamaphupho ukuthi ubone izinto nokuthi mhlampe uma unezitha uhlanganisa imithi yezitha ukusebenzisa amanzi esiphethu kuba namandla kuleyo mithi noma kuyiwasho enjalo. Right? Isiphethu siyahlunga isiphethu. Sikukhombisa ukuthi nazi izinto eziyinkinga okanye nabo abantu abayinkinga okanye naku ekumele ukwenze. Isiphethu-ke leso-ke siyathola nasemfuleni kakhulu-ke lemfula engekho mkhulu. Ebese siza impophoma. Impophoma-ke ngenzeka ukuthi impophoma ilapho khona impophoma okwazi ukuthi uma ugeza empophomeni uma uwumuntu ohlolayo uvamise ubone kahle ubone clear. Impophoma ngithanda kakhulu kumuntu ofuna kumuntu ohlolayo ukuthi uyahlola noma ngabe ushaya amathambo noma ngabe uhlola ngayiphi indlela noma ngabe uyafemba. Impophoma nje uma uyisebenzisa especially ende kanje izokushaya nje ekhanda ehle ngezansi azokushaya enyaweni. Right? Impophoma iyakwenza ukuthi ubone kahle izinto. Mase usuvalekile ungasaboni kahle izinto bothi ayi ngeke engathi mengihlola umuntu kuba khona izinto ezimnyama yana empophomeni uzobona. So impophoma uma umuntu olaphayo noma umuntu nje wemimoya akufanele uhlukane naye kakhulu ngoba iyona ekwenza ukuthi ubone ngendlela. Bese sithi-ke sivale ngolwandle. Ulwandle lithiwa ngesintu ukhukhela ukuthiwa intoni ukhukhulela ngqondo. Hayi angilishongo kahle. Angilishongo kahle igama. Kodwa ngizama ukuthi ulwandle
ilona eliqoqile. Uyabona uma ngabe usuya olwandle, ungavese uye olwandle nje. Kufanele ube ney'gaba odlula kuzona. Kufanele uqale emanzini. Ngeke uvele usuke straight, ngeke uze uconnect-e kahle. Ngathi ungaqala emanzini nje uvakashele lonke uhlobo lamanzi ongakwazi ukuthi uluthole. Uye emanzini, ufike emanzini, uwajwayele amanzi, iy'mpophoma nayo yonke le nto, bese uya olwandle. Olwandle la khona-ke la ufike uconnect-e ngendlela ejulile ney'dalwa, hhayi zakho nje iy'dalwa zakho kuphela, but iy'dalwa nje as a whole eziyimbangela yokuba khona kwesizwe sakho, ngoba umuntu nomuntu unesizwe osimele. So uma uya olwandle azi ukuthi usuke usuyovala. Ngi-ede-ke la, amanzi anemithetho, koda kwesinye isikhathi amanzi uma ngabe uthole ukuthi alimaza umuntu, hhayi ngoba kusuke mhlawumbe ukuthi ngaso sonke isikhathi mhlawumbe kunezinto ezingahambi kahle. Kuyenzeka mhlawumbe ube budedengu, yabo, kanti nokungabhukudi ngoba phela sizwe simnyama asikwazi nanokubhukuda. Kufanele uqaphele uma uya emanzini noma uyise abantu emanzini kube usuke uthola iy'mpilo zabantu, kodwa amanzi ayikho konke kumuntu olapha. Siyabonga.